iyadura lento. Siyabingelela. Ekuseni. Awu sekusile. Right. Sizothi nje asiphakamise abantu noma sizophakamisa ubuhlanhla namhlanje madoda. Sizothi ke namhlanje nayo iprocess yokugeza for ukuphakamisa into ezibunhlanhla noma yokugezela ukuthi kuphakama into ezibunhlanhla emzimbeni wakho. Khumbula ke wena ophethe isimbelambela yoba ngihlezi ngisho nje bafowethu ukuthi lokhu kwesimbelambela mawuthatha ikhombo usuke wenza kanje. Number 1 ekufanele ukwazi ukuthi kunomehluko uma usebenzisa umuthi noma iswasho ukuthi usebenzisa kanjani. Into yokuqala kuyakhawunta ukuthi usebenzisa maphi amanzi. Okwesibili nje kuyakhawunta ukuthi usebenzisa kanjani, wenza kanjani. Njengamanje asigcini ngokuthi sigeze ngawo endishini, asigcini ngokuthi mhlawumbe sipave ngawo noma sigqume ngawo kuphela. Lalela njengamanje ngiyemfuleni manje ngiyophakamisa umhlanhla nakhona hayi umfula kufaka ukukhawunta ukuthi wona muphi umfula. Uyabona iwona muphi umfula ekufasa ukhawunte, right? Njengamanje ngiyemfuleni esiphethwini ayimanje ngiyophakamisa umhlanhla ngiyomikisa namanzi esiphethu la manje. Abantu uyabona wena ophethe isimbelambela awuhlakaniphi, right? Ayithu uyabona manje asisimbela siyasifaka la ngizophakamisa umhlanhla manje. La kunemali emhlophe la kusimbelambela. Nasi siwasho ngala kunemali emhlophe, right? La kule nkunzi malanga ibhakede leli ilo muthi lo inkunzi emnyama. Angisho ke manje la kwinkunzi emnyama sizoqhathulula amathunzi, sizoqhathulula kona konke okuyisinyama okusivalile. Ngabe lana ithunzi namhlanje ngizoqhathulula la. So lalelani ke bangani bami, like, share, commenta lapho, right? Asambeni ke manje ufuna ukuhamba nani semfuleni namhlanje esiphethwini la siya khona, right bafowethu. Sesifikile ke manzini bafowethu, yiso ke isiphethu lese bengikhuluma ngaso la. Isiphethu ke lesi bafowethu, right? Yoba kuyisiphethu nje ngizophakamisa ubuhlanhla la, ngizophakamisa ingcebo la. So nawo amabhakede azosebenza la u2 amancane, simbelambela nesiwasho kuzosebenza la. Lokhu kwisiphethu namhlanje lokhu ke kwenkunzi emnyama sizokufunela lapha ezantsi amanzi ahambayo ukuze sikwazi ukuthi lana asigezi madlozi la siphakamisa umcebo. Ukube la noma besiphakamisa inhlanga, ukube besigeza amadlozi bengeke kube khona isimbelambela nesiwasho. Bekuzoba khona ilokhuzana, bekuzoba khona inkukhu mase kuba impande. Okukhomba ukuthi sonke la sizophakamisa izinto ukuthi zivuleke, zibe zinhle zibe mhlophe, kuvuleke kukona konke esikwenzayo ebese kuyavuleka. Yoba bengichaza ukuthi kuyakhawunta ukuthi usebenzisa maphi amanzi, isiphethe esikuphi. Uyabona awukwazi ukuthi ngathi inhlanhla ikuvalekele ngakini wena uphinde uyosebenzisa lawo manzi futhi angakini. Njengamanje mina njengoba ngikhuluma ngila eMdilovu, esiphethweni saseMdilovu. Sikhona lapha ngasekhaya eMbumbulu lapha eTholile, sikhona isiphethu, kodwa ngithe angisiyeke ngizosebenzisa lesi sala. Bese ngisho ukuthi bafowethu wena mawuthenga le khombo izokuphakamisa nje kakhulu, izokusiza ey'ntweni ey'ningi. Number 2,
Une-problem yokuthi wena ushele umuntu owumthandazi, wena usiya umthandazi. Inganye abantu ihlezi ihlambulukile, wena uhlambulukile. Iy'nto zalomthandazi zibambeke through uwe. Uyayibona leyo nto leyo, zibambeke through nguwe, but wena into obungayenza isolution, thenga ikhombo yesimbelambela. Uyabona, uhlezi ukuthi nawe uclean. Uyabona, sisi uqoma umthandazi noma waqoma inyanga, but wena sisi awusonyanga, awusebenzisi lutho. Ngaso sonke isikhathi inyanga ihlezi uyifice iclean, ifike izongcoliswa uwe. Uyabona, uzoyinamathisela ngamathunzi. Cha, lalela-ke ukuze ungalokhu kuthiwa unamathunzi nani uma ufika phezu kwempilo yomuntu obese kuqhubeka ubunhlanhla bakhe kunalokho okuphakame kakhulu. Ngizothi wena awusiye umelapha ngithi. Zitholele nje nakho ikhombo le yesimbelambela, le khombo le izokuklina ebese ikuphakamisa into ey'bunhlanhla bakho. Ngizothi-ke bafowethu namhlanje iyona-ke process isiphethu lesi. Iningi izinto ey'khawuntayo ukuthi usebenzisa maphi uma uvele uvulela umpompi one way, uxosha izitha, uvulela umpompi, uxosha iy'lwane, uvulela umpompi. Ngeke, ngeke, kuyakhawunta bafowethu. So follow lapho, ishare, comment bafowethu, ekusiza le khombo yesimbelambela nje. Sungahlulwa nje u-1 no-5 no-00, uthole ikhombo ezokulekelela kusuka manje njengoba kuJulayi, kungaze kushaye uJanuwari ngonyaka ozayo ngoba uzolokhu usebenzisa nje kukhanya. So bafowethu, iyadura lento. Follow like lapho bafowethu, ungakhohlwa 084 65 14 782, iyadura lento.